Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi umtimantu mabuyu babolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi. And King Ginger Cream de la Cream ufuna ukwenza show uthelitswa iphakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a Bible King mtanami. Another day, another dollar, another banger. Shandere bobo. Shi popo. Shi. As you all know, bafethu protection galo uyazi-ke mase ngibize extra backup kusuke kuzonyakaza amaphephe estradini. We are within basopa tsotsi makuthi uyazama siphethe extra protection. Wedla mina mfethu abasazi kahle labo ukuthi thina sinokuphatha inhlokohlela. Baba wami aya sibangeneni ayikhale. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuyu ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi. And King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Hey, kumatima. Oh yeah. Hi guys, sanibona. Ninjani? Shusho. Simke ngingathuki bafethu. Njengoba nisibona sikhamba sambe selahleka umthetho wethu. Sifuna le ndawo le ekuthiwa iNgwenya City Mall. Le crocodile ikwena City Mall la Ngwenya. Ngingabe yayazi wena le City Mall. Amara yazi mfethu mina ngicabanga ukuthi ngapha phezulu ngoba sindlule kuyo vele masisi. Ngiyacabanga ukuthi ingapha I think you sibone le musadlula ne. Angiyabonga bafethu mathi yeah nangisiza. So my brother, shuthi mina ngihambe ngibone wena igama. Mina igama lami nguAndile phoza yami. Andile mama zweni bani? Unomso. So wena Nomsa niyathandana? Yo blind mfethu yo ngiyamncane yazi sister yami. Sure. My love. Senisikhathi esingakanani nithandana? Shibafo engathi sesina 3 years nje sithandana mina no baby ish. Wena ngathini oyithandayo ngobhuti? Ngithanda konke njengayo uyangijabulisa. Lezi sihambela sikhipha. Sure, onekhipha nemali. Yes, njengoba sidlule lapha eNgwenya nje bese. Engwenya City Mall. So nani sister ninokuyenza igrosa lapha eNgwenya? Yebo, sinokuyenza nje. Sifike sidle nokudla, uyabona kube mnandi. Kunama restaurant. Yes. Guys, ngithi ngibonge kwi-South Africa yonke ungesupport eniyenzayo ukuthi nize emall yasekhaya eNgwenya City Mall. Uma isisitu yasho ukuthi kunama restaurants, kunentening, kunama-gym, kunani ama-shop amakhulu adayisa igrosa. So power to that. Sister, ukhona yena nomunye umuntu ohlekisana naye ngaphandle kabhuti? Hayi cha, uyedwa futhi naye uyawazi lokho. Guys, siyamthanda ne? Yebo, kakhulu futhi. Yes. Awuthama umchithela ndawo my sister. Yo angithembekile kuyo the way ngimthanda ngakhona phoza yami. Wena kahle bathi ukephi ekhaya mfethu usuka kephi? Eastern Cape. Hey mina ndata ngase Eastern Cape. Which side of Eastern Cape? Mina ngisuke eMthatha eDutshwa. Edutywa. Yeah, bengisedutshwa bengisezovukile hotel pha. Sure. Yeah, I was there. Yeah, big up to Edutywa bafethu and I'm coming back again bafethu niyazi umnquma homecoming bengikhona Edutywa mfethu. Hey bangiphatha so. Kumnandi. Big up to Mzo the hotel. Yeah, sister uke waye Edutywa nawe uyodutshuzwa nje kancane. Cha, akakangimikisi ke kibo. Sinquma ukuthi emase ngi-engage. Awumuthi. Zasheshe zasedutshwa. Unazo imbuzi? Phoza zikhona. Okay, at least usenazo. So usene voice uyilali. Yeah. Ingakho ngimthanda nje uyabona. So basilahlane wami lo. So kunento esiyenzayo la sister ekuthiwa i-couple switching phones njengoba usho ukuthi uyamthemba and uthanda. This is what success looks like.
in real time. This is my results for today. And it is all thanks to Pranav software. I won't say much, but let me show you how it works. Right now, I have Pranav system in my hand. It predicts that the multiplier will reach 5.55 times. So I'm placing a $10 bet with an auto cash out at 5 times 10. Boom, I just made $51 in a single game. This is insane. Let's try again. Now I'm risking $50 with an auto cash out at 4.80 times and multiplier 7.03 times. And another win, $240 in my account. As you can see, the system is working. I was expecting it, but seeing $243 land in my account from just $12, that's a whole different feeling. Here is actually what matters. How do you get the system? Click the link in the description or pinned comment. Press the get button, message Pranav and access the system. Hundreds of people are already winning big. Don't get left behind. Click the link, follow the step and start earning now. Nana kuphela mawuthi nishintshana ngamafoni awuthi moya ngiba kabuhlungu kanje manje nishintshane awuthi yami welcome awusondele Mina nginankinga yazini. Yeah. Hayi nakancane, nayo uyazi uyayedwa. Lethe yakho ke babe. Babe. Hawu lethe yakho, hawu naye yami nje hawu. Lethe yakho. Kwaba nzima ke manje. Aphi uyabona man uyazi ukuthi kunento zami zasemsebenzini. Yini into eyenza ukuthi manje izinto asifuni izinto zasemsebenzini zingena mnike phela ifoni naku nami asifuni izinto zasemsebenzini excuse wabe ne Into zasemsebenzini. ayube ne excuse mnike Okay, haya ngicela. Step awuthi amante ndaba wena uba ne-excuse ngizoqala ngefoni yakho ngoba ne-excuse khona siwashesha singayivuli izinto zasemsebenzini yayibona Mara. indaba Manje ungaqali ngefoni yakho ufuna ngiqale ngekaba and usithole simnandi lapha esijabulile mina. kanti wena indaba ube nenkinga wena indaba wena uba nenkinga Usithole sijabulile muthi. manje asijabule namanje angisho ayikho into oyifihlile kimi Okay. sister kanti indaba indoda yakho ingithethisa hawu aniyazi phela ngiyacaka ngoba vele njengoba asho manje indoda yakho itshe ithatha phi right uthi ngithethisa ngithethisa ngithanda mina ngedwa ngisho maye umthethiselani ke ngicela utshe indoda yakho sister ixolise ungithethisa xolisa ke ya ngithandanga cela uxolise kulokhu Kimjinja. cha sister ngicela ukhulume nami mina ngakayikhulumeli na ngoba mina ngikhulume naye kahle makuthi uzongenza kanje ngicela uxolise nje vele waye wena umthethisa Okay baby ngoba uwe vela hayi. angisho unankinga Hathi la So? boss askis. okay bhuti wami ngiyamxolisela ngiyamxolela sister ngoba nawe usuzuyamxolisela ngizoqala ngefoni yakhe kodwa still Yini kanti lesefonini yami? okay ke soqala yaphinda futhi yazi soqala ngefoni yakho sister uyambona ngithi okay mina waqala ngiyana nginankinga sicela uvulele Ungayifihli ngathi nepassword uyayifihla. hayi bona ngiyifihla naku ngivula ifoni yami hey lo mjida wakho uyingozi lo password wami kusukela nini ungayazi wena why uthetha manje kade uright usweet lana ukhuluma ngobhebe wakho kahle Inkinga phoza yami uyayifihla mawenza so mara ujwayele ukuyivula so awujwayele ukuyivula kamnandi man. asikho endlini la sisendlini ehle simoyena sister sengiyibambile athi yakho usile wa manje Phoza ezinye izinto ziyabaseba. hayi mfethu na WhatsApp uthi yami Sure. bese ngithi type uzotype la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lezinye idididi lamajita ungitshele ngoba yiwazi obeququda umuntu wakhe angizothi ngithini. All right guys, we're on WhatsApp right now when we are about to tap the trenders type la putha ngiyakuthanda khululeka hayi sikhululekile vele yeah Okay kusavela mina. kusavelani ngicela ungidelete ungibhalele uthi I love you sister yena bakushayeleni nina kanti wathula kanje lokho hayi uye vele uyazi ukuthi uye yedwa angeke athole omunye umuntu yes njengoba ngisho ngathi usofa silahla shushu Kusavela mina. kusavelani delete lapho my brother ungitypele uthi I miss you ufake nehathi ebomvu funa sister committed kule relationship Kakhulu, bhuti wami. ukubona ikusasa liqhakaza wena naye yebo futhi ngifuna ukubona nje siba nomndeni uyawubona umndeni naye yebo Okay. Kusavela mina. delete lapho type uthi money unokuyicela imali kwamanye amadoda sister cha uyicela kuyena kuyena kuphela nawe uyicela kuwena ehe Okay akuseseyimi. delete lapho uthi come outside unokuphumela amanye amadoda endlini noma unokuphumela yena yedwa cha yena kuphela
Okay, hayi. Akuseseyimi. Type lapho uthi morning after pills. Wake wawenzeka ukuthi ucele ama morning after pills komunye umuntu kungeyena. Cha, Uyena kuphela. uyena kuphela. Uwe kuphela. Awuphosa kuvela mina la ke. Uyawudlala Facebook. Yebo ngiyawudlala naye. Asiye ku-Facebook baba siyobona ukuthi nidlalani lapha ku-Facebook sure. Yeah. Nabangani bami ke uyabazi naye. Sister. Type lapho uthi I love you fake yathi ebomvu. Okay. Sheshisele nje nephuthu. Cha kusavela mina. Instagram uyawudlala? Cha. Ngifuna ke. Uzizwe njani? Akusho ukuthi akusho ukuthi yangifela baby mama. Yangifela my love hayi. Angisho ngikutshenile. Nginike ifoni yakhe. Vule yakho. Ivule. Phela ndoda ungabi. Sesilelani manje? Kanti why makumele kube yifoni yakho njalo nama issues? Yes. So ulmelani futhi Yes. nalo bhuti? Yamuzwa? Yangisukela. Nayi. Yeah. Phela ungangibheka nje. Hawu. Uyazwa njalo masistere mina ngizokutshela ukuthi sihambe kanje. Uyazwa nje angikakasho lutho. Usengi-attack kabili. It's fine. Now what's up? Buka, angisho uyabona. Ungatatazeli. Ngifuna abantu bayizwele bona. Base ngithi type la uzwa type. Ngifuna ukuthi uthi uyatype ufake neheart ebomvu egcineni yezwa because kubomvu. All right guys, we're on WhatsApp right now. When we're about to type the trenders, type la put I love you. Fake neheart ebomvu egcineni njayami. Sure. Kwenzalani? Eish. Vele ukhulumele. Eish. Yani. Ubani uThembi? Ubani uZodwa? Leyo thunje simile lapho. Akuqhubekeki phambili because masolokhu usibheka sobona ukuthi ngihlusi wena nixoxa ngani. Wena lesithembu sakho lesodila ngaso sikaThembi noZodwa ayithini ngaso. Amosa beba ngithi uyazi ukuthi uZodwa ngihlale ngikutshela ngaye masemsebenzini ukuthi So wena umtshela ngeintombi zakho my sister. Xoxa ngeintombi zakho kuyena. no uyazi ama colleagues wami engisipana nawo ukuthi abantu abanjani. I-colleague ebhala I love you. Yeah. I miss you. I-colleague. Baby yazi mos ukuthi ama lentuza Okay, uZodwa ke lo uThembi. Ufuna ukuthumela UZodwa. uThembi. Baby angijoli nabo lapho angijoli nabo ama colleagues angithi Asuka kuwe I love you I miss you. Asuka kuwe mos. baby angithi uyangithanda Usugrasa. njengokuthi siyi colleague. Musugrasi yazi why uma ukhuluma noma isister unyosizwe uyawuthamba. Why Inkinga ukuthi the way yena sekayala enekudala ngimtshela bafo kudala ngimtshela ngoZodwa ngidala ngimtshela nangoThembi. Mina wangitshela ukuthi ama colleagues wakho but into engithola la kusile that's why wena ungafundi. sister ngicela udelete lapho I love you lo utype uthi sex sibone ukuthi ubani lo axoxana ingabe uThembi uyavela ingabe uZodwa cause bavela bobabi. washa awuthembi ukuphika ngekusize ngalutho xolisa kwenzalani at least ubuyisebenzisa icondom kulabo sisi. Bafo Khanda bafo yazi kwenzekile Sonke lesikhathi bongenza isilimo. baby yazi ukuthi bengakwenzi silima ngithi mos nawe ya Manje bafunani lamantombazana ayithu? Afunani efonini yakho? mos nawe baby kwesinye isikhathi mos nokuhlala ungibhampa bhampisa ungishaya isandla uyabona. Nokuthi mina nokuthi mangifuna into zami lokubhizi ungishaya isandla mina sengigcina ngokuyibona nje ukuthi ngiyinuka ngisayithu. Ungishadile kucala wena. Amara baby ngithi kudala ngikutshela ukuthi usukurasa wena. Angithi kudala ngikutshela. Usulwa yini ngoba uyasebenza awusebenzi? Awusebenzi wena. Baby ngithi ngihlale ngikutshela ukuthi ngisese nama plan ukuthi ngizame something. Ama plan ukuthi ubonane nalabo abawu2 angithi. Ama plan nami angizazi ukuthi sengikuphi mina umuphi straight wakho wena kahle kahle. Umuphi? Wena baby sowusukile side la. Usukuthetha. Angisuka ngeside into engiyibona la. Wena uyisusile esayidini lakhe wayoyifaka esayidini laThembi wayifaka esayidini laZodwa. Mara phosa yini manje ngikhuluma Uthethisa. Efonini yakho. Baby kanti unjani kanti Nginjani? wena ngabe siza kamnani kanjani
Angisho ubuso lokungikhohlisa. Kanti kuze kungene izinto angisho ubuso lokungikhohlisa bekumnandi. Kusho ukuthi nina niyazana nihlangana ngama ne. Hawu hlangana ngawo ifoni yakho yiyo lehlangane ngayo nakhona yithi ehlangane ngawo efonini yakho. Bebe ungazongikwatisa. Hayibo. Nami ungazongigwadisa. Hayi nami ngiyakwazi ukukwata ke ngitshele. Sister ehlisa umoya. Sister ehlisa umoya. Wena uthi amusi lokuthusela sister angizwe ukuthi ngithini. Inkinga ukuthi yangikwatisa. Sazoqhubeka Nami ujole. ngiyakwatisa. Sazoqhubeka ujole nalo nje obekwatisa. Angisamfuni lo Ngike nale phone yakhe le. Thatha ifoni yakhe thatha. From foot today ungaphindi ungifone thatha man. Thatha. Ungaphindi futhi ungifone. Bebe kanti inkinga Hey, yakho. Hamba wena sister. Inkinga yakho yini inkinga yakho? Hamba sister. Yini inkinga? Safuna ukuxoxa nawe wena. Yini inkinga Umbambe yakho? safuna ukukhuluma naye. Sure, uyapi? Safuna ukukhuluma nawe. Abafoma nika yini Safuna ukukhuluma nawe. Ngingikeleni. Bungithethi. Angithi bheka manje Hey. ukhithile umshado wami. Bungithethiselani. Ukhithile umuzi wami bheka manje kumele ukuthi Wena bungithethiselani phambi kwentombi yakho. Ukhithile umuzi wami. Hayibo. Ukhithile umuzi wami. Hayibo ngiyalisa. Lesa kumele ukuthi ngifuna ukumlobola lo muntu bheka ukuthi wenzani. Ngihlanyisa awuthi yami ngizwe ukuthi ngithini. Into engizokwenza nisihluku ngicela umdonsa sizinayo ngaphi khona ngizala. Uza la wena. Uza la. Siyala. Wenzani indaba mangikhuluma nawe mfethu kube ngathi wena mfethu uyalwa. Indaba ulwelani ngikhuluma nawe. Inkinga ukuthi bafo wena ungena izinto ezingakufuni. Pho manje ungithethiselani phambi kwentombi yakho. Manje ufunani? Ufunani entweni zethu? Ufunani? Ufunani entweni zethu? Bheka manje umchithela umuzi ngesibanga sakho. Angengiyenze lento Ngixolise kubani? kumina. Ukukhuluma nami noma kanjani. Uyangazi ukuthi nguba. Amandloza mina ungazonginyanyisa mina. Hayibona ucabanga ukuthi anginyanyile mina njengoba ngikubambe kanje. Awuboni ngikubambe kanjani? Ucabanga nginyanyile. Angizokuthola ekasi. Ngizokubizela amajida wami. Ngizokubizela amajida wami. Usuka phi liphi ikasi eFilipi? Awutshele lo muntu angeke man. Yini manje? Indaba ngikhuluma nawe ngaleli. Aningiyekeni man. Hey, wozalana. Indaba ngikhuluma nawe ngalaleli. Police. Kamera babo na bafu. Guqa. Ungikuqisa phela mina ungafuni. Guqa. Iguqele wena ngikuguqile. Bafo kanti yini inkinga yakho? Indaba wena makhontombi yakho ukhulume nami noma kanjani? Bafo Yindaba wena phambi kwentombi yakho ubungidelela ukungithethisa ukhulume nami noma kanjani? bengakuthethisi Mose phozami. Angithi wena ngithi uyamosha. Angithi ubona intombi yakho lapha uyabukisa ucanga ukuthi uzobukisa ngaphambi kwentombi kube kuwuwe ofebayo. Phoza ngithi ubheka uchithi. Ubonile ucishe ungishaya la ngempama ukhuluma nami ungikhomba kanje uyenzeleni le. Angithi Uyabona namanje usakhuluma nami kanjani? akunandaba. Ufanele ithuba uthi awuxolise. Cha akunandaba. Sekumele ukuthi ngixolise noma ngifune kubeni umuntu ongena ezintweni zethu. Thina la besithandana kamnandi. Ngithethiselani. Awukhulumi nami ngani kahle. Njengoba ngikhuluma nawe kahle. Hard luck bro. Pho yindaba wena makumele uxolise uhlala uthi hard luck. Awukwazi ukuthi uthi skisi kumina ngamlalisa ngesifuba phansi lo khotha utshani. Ngiyakubuza mfethu ngithi indaba mfethu kanti ukube bengingithi ubuzo ngenzani? Khuluma iqiniso. Khuluma. Ngizoyeka ukujola. Uyajola ngabuhlula umjolo uzomiyeke lo. Siyasaba uchamile futhi enjalo. Soyichamele nene. Nini bamba la ngitubele yena lo mfana yedwa. Woza. Ngizokuthola. Woza man. Woza. Woza man musukhamba ngicela musukhamba. Ngokulandela amajita sekhaya. Ngingafuna amajita ngiyawasaba ngifuna wena. Mina ngizokuthola namajita. Nayeka amajita sekasa achilila aneyinkinga zawo afocus kuzo wena uzobafakela inkinga ezi woza wena. Haw. Woza boy. Woza wena boy man. Indaba manje. Ayangikugonkoza wena. Hey wena ufwe. Woza lana man. Kuthi ngiwoza man. Ha. Yini wena man. Bambe yangizwa yini ukuthi ngibambe abhlunganye ngiyangibona ngiyakuphusha. Uyangibona ngiyakuphusha. Yimina engiphushayo. Ngiyangibona ngiyakuphusha man. Ya. Kingi wena. Vele uhambe. Uzovela ngishiye khayizugqo. Ngizokuthola. Sek. Ngizokuthola. Kumnandi ukudlala nawe. Uhlala kuphi ngizofika sodlala nakusasa. Futhi angisenandaba. Futhi sek. Senandaba. Ngizokuthola. Ukhamile. Ngizokuthola. Ngisazokukhamela. Ha. Sezokukhamela. Uy, ukushaya wena. Uyeyisa lo. Ngizokhava mina King G. Khona manje bheka ukuthi unginoshiye. Bamba. Kumnandi ukudlala nawe. Uyimi uhlala kuliphi ikasi ngizokugoqoza ikasi lakho. Ngisenandaba. Sambeni. Eish.
Oh yebo ungijoyela kabi. Ha. Yazi into ekalade mina ngithathe serious. Uyabona ngiyashaya mina hlahla. Inkinga yami unyabayeka ubambelana welcome mfethu. Yabo le shandis le. Ikutuba la. Yabo lo nto le. So umjita nje bekujwela bekasi. Uvela uthewe. Yabo mnama ubumtshela nje ngokutuba boy. Yabo ubumudla nje lo. Asamsofuna abanye futhi abantu ngiphinde futhi ngibone ukuthi ngiyabasiza yini njengoba yama ukuthi khona umoya ukhumise khothisa utshani mangithanda. Hayi lo mfana kodwa mfethu into yokuqala nje ngifuna ukuyikhuluma ngale episode. Lo mfana umdala lo sisathandana naye. Uyamdala kuyentanga wakhe lo and awukwazi ukuthi uyingane. Umuntu omdala kunika ithuba ukuthi nijole uphindelela umuntu omdala. Asihambe. Yes. Before you go, remember the link is in the description. This is a great opportunity to get Pranav system for free. Will you be the first or wait till it's too late? Join the winning team today. Tango. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake